Siyabonga bomagembo ukuthi sinani la ke sibanikeze nje isandla esikhulu sokubamukela abantwana. Bingeleleke futhi kuzo zonke inhlaka zethu zomkhonto wesizwe kusukela kulaba be National High Command abaholwa umfowethu Donda lokhu yena ongibizele la estage. Bakhona ke naba bahola uhlaka lwe-Women's League yomkhonto wesizwe siyizwe kahle. I-Women's League yomkhonto wesizwe hayi lenenye i-Women's League hayi ukuthi asiyazi nayo siyayazi kodwa ayikho la phakathi kwethu. La phakathi kwethu khona omama abakhetha ukuthi bazofika bazoba i-Women's League yala emkhontweni wesizwe party. Siyababingelela ke omama, kodwa bakhona abanye nabo abayintsha okuyi-Youth League. I-Youth League yomkhonto wesizwe party nayo akuyona leya Youth League yile yomkhonto wesizwe party nayo si-understand kahle siwenze lo mahluko ngoba awafani lama-leagues awafani kodwa omabili lama-leagues elibizwa ngokuthiwa umthetho sisekelo womkhonto wesizwe. Leyo nto ngiyichazile emhlanganweni umongameli ayebize kuona inhlaka. Akungabi bikho ukudideka, ningadideki bomama. Kukhona ziningi inhlangano zenu siyazazi, zinamagama azo, kodwa i-Women's League iqoshwe phansi kumthetho sisekelo ukuthi uhlaka lomkhonto wesizwe party. Ayibangwake leyo nto. Noma ningaba amalungu omkhonto wesizwe nakhe iphi inhlangano yomama, nani siyonihlonipha nje, sinamukele futhi ukuthi nikhona nileyo nhlangano kodwa anikho kumthetho sisekelo. Kodwa futhi akulona icala ukuthi nibumbe nibe i-women's formation leyo eniyobe niyibiza ngayo, ngoba South Africa umuntu nje mayifuna ukwakha inhlangano noma abe yalihlobo luni unegunya. Ngakho ke namalunga omkhonto wesizwe awomama asiwalahlile ngoba sithi anikho kumthetho sisekelo, asinilahli. You are still members of MK party, siyonihlonipha futhi nenhlangano yenu, kodwa nasibiza inhlaka siyobiza lezi ezibhalwe kwi-constitution. Futhi namanje ngizoqhubeka. Kukhona ke okomanda abaningi la bomkhonto wesizwe military, khonto wesizwe military, funani understand leyo nto. Kukhona umkhonto wesizwe party, kodwa kukhona futhi amasotsha lawa ayedele ukufa ahamba yolwela lelizwe ngaphansi komkhonto wesizwe military wing. Lawo makomanda akhona la ayi-members zomkhonto wesizwe party, kodwa akuqishi. Ngeke kuphele ukuthi awukho komanda futhi bale ya military eyayikade ikhona ilwela
kakhulu lento ukuthi umkhonto wesizwe party sekuyi last line of defense. Iyona political party yokugcina yokuthi ikwazi ukuvikela umuntu omnyama ngokufanelekile iye phambili ngokufanelekile.